Alikho elishona lingenazo izalo emkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Ubhodla umlilo umphakathi kwelokushiswa kowesifazane. Unqunyelwe ugwayi kaTiki oweLembe. Kanti ke kuzokwakhiwa isibhedlela sizimele eNgwelezane. Izindaba ze1KZN TV zifundelo Siyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Uvuthu ngabaselo umphakathi wase-Sweetwater uthi lingamanela isisulu icala lokudlwengulwa kubulawa kuphinde kushiswe wesifazane uma abasolwa bededelwa ngebheyili. Laba ke bebephume ngobuningi babo enkantolo yemantshi eMgungundlovu ukuzokweseka ke umndeni wakaMhlongo. Abasolwa ke laba abangomakhelwane walomndeni babhekene namacala okubalwa ke kuwona ukudlwengula, ukubulala nokucima ubufakazi ngokushisa ke uNcami Mhlongo. Bebevele enkantolo namuhla njengoba kusaqhutshekwa nokulalelwa kwezicelo zabo zebheyili. Umndeni kanye nomphakathi wawesifazane uNcami Mhlongo owadlwengulwa wabulawa maqede washiswa uthi ukuhlehla kwecala yabahlukumeza. Besinethemba lokuthi siwumndeni sizothola ubulungiswa, abenzi bokubi bangayitholi ibheyili baqhubeke bahlale ngaphakathi ejele. Lokho kwenzekile kusihlukumeze kakhulu siwumndeni njengoba icala liphinda lihlehlela umhla ka8 May. Kulekhe kuthiwa kumele kutholakale ama-address alabantu ukuthi mekuthiwa bayayithola ibheyili bayaphuma bayohlala khona. Lokho akusiniki ukuthula ongangokuba sesifisa ngazuthi nathi siwumndeni ongcono silivale noma icala bavesane bayidedelwe ongcono kwenzekale noma yini kubona ngoba lento abayenzile kuthina ibhlungu isizwe ubhlungu obukhulu ngoba lesi silonda asikazophela namanje. Echaza ngokuboshwa kwabasolwa ubaba kaMhlongo uthi baziceba bona. Angeke ngisho ukuthi bayasolwa ngoba bazikhulumela bona. Lo umuntu uyena wafika kumina efika ephethe ifoni ethi umbhobho uyamsongela umthumela ama message efonini yokuthi umengameli kuleli cala naye uyomkhipha kuleli cala lenzeka kamakhelwane kwakubulawa umunye umfana oyibhala. Wakhipha nje okuningi ke kanjalo kwakubhalwe efonini ngase ngathi mina kuhle ukuthi ongcono kubizwe amaphoyisa iwona amaphoyisa azokwazi ukuxazulula lento. Ngempela ke afika ke amaphoyisa kumefika amaphoyisa ke ayesefuna lo muntu kade senda lama message kulo umuntu. Hayi ahamba naye ke amaphoyisa kumehamba naye ke lo okwakuthiwa uyena sendela umuntu ama message amthatha ngayo usuku ngalo langa ngakusasa abuya esebuye sezothatha yena umuntu bahamba naye ke kusuthi ke naye ke vele bakhona ba-involve bobabili kuleli cala leli kwamshisa lo omunye omdala ukuthi ngeke akwazi ukuyifihla lento wafuna kuboshwe lo kanti nalo uthi ngeke aze aboshwe wena baboshwa kanjalo ngibathathisa kwey'ngane zami bedla lapha ekhaya benza yonke into lapha ekhaya masebenza lento ke kwangixaka nami lo ukuthi bakwenza kanjani. Imantshi beyisihlehlisa leli cala ukuze kuzoqinisekiswa amakheli abasolwa abangahlala kuwo uma bengadedelwa ngebheyili nokuthi kwenziwe ulibofuzo mayelana nokudlwengulwa kwamufi uMhlongo. Right now I'm just concerned with the issue of the samples because that goes to the investigations and we need to get to dealing with the issue of bail. So now the issue of the samples is sorted out. The issue of the addresses appears to be sorted out. It's for the investigating officer to do so. But in respect of accused number one, I'm just worried that for the 2 weeks the phone is not being answered. Now we're going to remind this matter for the 8th because that is the available date I have. Izindabeni ze1KZN TV ku-Ayanda Dube kuseMgungundlovu. Iqembu le-Democratic Alliance linqumele ugwayi kaTiki umasipala wesifunda iLembe ukuba ulungise udaba lokwantula amanzi kwemiphakathi engaphansi kwawo nabathi ke sekungaphezulu kwamandla. Amalunga leli qembu abambe imashi ebheke emahhovisi alo masipala kwaDukuza ngenhloso yokufaka ingcindezi kanti basabse ngokuthatha izinyathelo zabameli uma kuphelele izinsuku ezili-14 izikhalazo zabo zingaphenduliwe. Ukwantula amanzi kwemiphakathi ngaphansi kamasipala iLembe kusumise iqembu iDemocratic Alliance KwaZulu-Natal bahola imashi enokuthula
ngenhloso yokwethula uhlelo lwezikhalazo ngomzima obhekene nemiphakathi ngenxa yokwantula amanzi. Esikuletheke namhlanje indlela zokuthi umasipala ungenza kanjani as-DA uma ukuthi banenkinga yonjiniyela. Sibatshelile futhi ukuthi sinabo onjiniyela eKapa esobaletha lapha bazobalekelela mahala baba advise noma babeluleke ukuthi amanzi bengenza kanjani ukuthi babe namanzi. Ngoba umphakathi amanzi uyawadinga, abantu ngeke baphile ngaphandle kwamanzi. Bangaba nayo yonke into kodwa ngeke bakwazi ukuphila ngaphandle kwamanzi. Siyawafuna amanzi ukuthi umasipala wanikeze abantu bala kwaDukuza ngaphansi kwesidistrict yeLembe kuye kuyoshaka amaphumulo. Mabehlula ukwenza lokho sizobona ukuthi yini esiyitholayo kubameli bethu ngoba nabo siba-engagile ukuthi sizala ngezikhalazo zabantu ngoba ngeke sithule sibuyele umasipala iLembe udlala ngabantu ngabanikeza abantu amanzi. Uma ngabe ukuthi fanele sithathe inyathelo zomthetho kusivumele ukwenze njalo siyokwenza njalo. Phakathi kobe kuqokwethwe uhlu lwabo lwezikhalazo ukusetshenziswa kwemali eningi kuqashwa izimoto zezimeya, onogada, ukunyuswa kwentengo yamanzi nokunye okuningi. Kanti-ke bathi-ke isimningi imizamo abayenzile ukuzama ukuthola isombululo kumasipala kepha kunhlanga zimuka nomoya. Laba bakhala-ke nangezinga lamanzi aphuma emapayipini uma-ke kwenzekile aphuma. Sinawo amanzi and nemfula futhi ayikho kwayona noma ukhona mhlambe umncane amanzi nje asinawo. Kahle kahle nje siphila ngamanzi emvula amanethile. Imvula mayingekho kusuke kubheda nje asinawo nhlobo amanzi. Sihamba ibanga elide masiyokha amanzi noma sowasha sihamba ibanga elide and amanzi siwaphuzayo awahlanzekile ngoba siyawavonxa sibaningi sibangisana emanzini awodwa. And I'm here today to protest against the poor service delivery of Ilembe. The residents of Stanger and Ilembe, every second day or every other day, we don't have water in the area. The water is shut down almost every day from 8 o'clock till 5 a.m. in the morning in certain areas. We pay for services, but services are not rendered. And our services that we pay for are not cheap. We pay an awesome high price for our service delivery, but it is very, very poor. Ilembe yilo elihlinzeka amanzi emphakathini yakhele omasipala Indwedwe kwaDukuza ekwamaphumulo kanye nasemandeni. Kanti-ke leli qembu libanqumele izinsuku ezili-14 ukuba-ke babe sebephendulile. Esibatshele khona-ke nememorandum abayinikeziwe ukuthi abayifunde njengoba beyithathile bayisayina in 14 days kuzofanele basibuyisele impendulo. Abasebenzisa ama-truck lawa abawathengile ukunikeza abantu amanzi. Bangahambisa amanzi emakhanseleni la kuhlala khona amakhansela la kuhlala khona abangani babo ney'ntombi zabo kodwa umphakathi uhlala ungenawo amanzi. Siyawafuna amanzi abawathathe bawanikeze umphakathi bagcine ngey'hlobo zabo nabangani babo. Abamukele uhlelo lwezikhalazo balile ukuphendula ezindabeni ze-1 KZN TV. Kubi kuntomkhona Mvubu ngikwaDukuza. Kuphendulwe isoyi lokwakhiwa kwesibhedlela esizimele insindiso private hospital okulindeleke ukuba sakhiwe endaweni esengwelezane nokubhekeke ukuthi sibe sesikwazi ukwamukela isiguli sokuqala mhlalolunye Ntulikazi ngonyaka ozayo u2026. Isikhulu esiphezulu salesibhedlela uDokotela uSifiso Mazibuko uthi ukwakhiwa kwalesibhedlela kuzodala amathuba omsebenzi kumphakathi owakhele le ndawo. Lesi kuzoba ke isibhedlela esizimele okulindele ukuthi ke sisize umphakathi wakhele le ndawo ngaphandle kokuthi ke uzohamba amabanga amade. Lesi sibhedlela sizokwamukela ke iziguli emini kanti sizophinde sihlinzeke ngokwelashwa kwezifo ezahlukene. Sibone ukuthi ngcono size ne project yokwakha isibhedlela. It's an entry level hospital. Basically it's a day hospital and a subacute and a rehabilitation center. So kusho ukuthi ke kunama theater la kwenziwa khona ama operations asuke kade ehleliwe nje ngaphambili aya ama emergencies ukuthi umuntu angene ekseni ntambama bese yaphinda abuyele ekhaya abe comfortable. Uhlelo lwe rehabilitation ilento ke ukuthi nakho umuntu useshawe stroke noma umuntu uselimele endaweni ezithile sefanele siphinde simfundise ukukhuluma simfundise futhi nokuhamba so lesi sibhedlela sihlalele ukuthi senze lo umsebenzi ofana nalowo. Bakhona ke nokunye umunye umsebenzi ukuthi nje umuntu owaziwayo vele ukuthi unesifo esithile kodwa bese ukuthi mhlawumbe bese simvuka masinyane sefanele sizocontrola ke sithi umuntu unoshukela nje kuyaziwa vele unoshukela ayikho into entsha ezoqala phansi checkwe kuzoba ukuthi nje sizocontrol ushukela wakhe aphinda abuyele ekhaya. Lesi sibhedlela
Sisungulwe ke ngokubambisana njengoba ke kukhona MCC Construction, uMakade Villa Property Development Consultancy, iDeep Gold QS Services kanye neHMS. Njengoba ke umsebenzi wokwakha lesibhedlela uzoqala, kulindele ukuba uphothulwe ngokusheshsha njengoba mhla lulunye kuNtulukazi unyaka ozayo uJuly kulindele ukuthi ke samukele isiguli sokuqala kanti ukwakhiwa kwaso kuzodala amathuba omsebenzi kule ndawo. Uma iqala le project siyathemba ukuthi noma sibheke ukuthi at least ngomhla ka1 July ku2026 kube ukuthi sesiyakwazi ukwamukela isiguli sokuqala esibhedlela sethu. I-healthcare siyibone njenge-proxy ye-development ikakhulukazi kuma-townships nakuma-rural areas. So sinethemba elikhulu lokuthi uma le project yenzeka la izokwazi nayo ukuthi iphinde attract futhi eminye imisebenzi eminye ama-investments namathuba emisebenzi amaningi ukuthi abe khona la indawo naseNgwelezane. Kanti ke kuvele kunesidingo esikhulu sokuthi ke kube nendawo efana nalena emphakathini. So sijabula kakhulu nathi somphakathi especially wala eNgwelezane ukuthi abantu bakithi bazokwazi ukuthola amathuba, and also ke iNgwelezane still sizongena kwi-map since sekune private hospital ekhona eNgwelezane izokwazi ukuthi attract ke ama investors ahlukahlukene. Lezi ke izindaba ze1KZN TV ngingosamukeliso Ngqulunga ngiseNgwelezane. Lokhu khulumela umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kwisifundazwe eKwaZulu-Natal usenzelwe Mzila uthi amathimba ezinhlekelele aseme ngomumo ukubhekana nomonakalo ongase udalwe izimvula ezinamandla. Ukusho lokhu ke njengoba kuqhubeka ke izimvula ezinamandla ezindaweni ezifana nomasipala abaqulusi, iAlfred Duma, iNdaka, iNkosi Langalibalele, eScott, iseDannhauser, iseDumbe, iseThekwini kanye nabanye. Uthi ke umphakathi uyaxwayiswa nokho ukuthi ke uqaphele ngalesikhathi kanti amathimba ezinhlekelele azogada kakhulu izindawo ezijwayele ukuhlaselwa izikhukhula. Ihhovisi likaNgqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kwisifundazwe KwaZulu-Natal seliveza ukuthi izangoma zezulu ziqaphela ukuthi izimvula ezinamandla zizoqhubeka nokuhlasela izifunda ezahlukene kulesifundazwe. Ukhulumela lo mnyango usenzelwe Mzila uthi amathimba ezinhlekelele aseme ngomumo ukubhekana nomonakalo ongase udalwe izimvula ezinamandla. Uthi amathimba azoqapha kakhulu izindawo ezijwayele ukukhahlamezeka izikhukhula. Ungqongqoshe womnyango wakwaCocta umfundisi uThulasizwe Buthelezi usebeke onke amathimba ezinhlekelele ukuba ame ngomumo esifundazweni. Lokhu kulandela umbiko oqhamuka kwizangoma zezulu oveza ukuthi isifundazwe singase sihlaselwe imvula ezinamandla ngoLwesithathu nangoLwesine. Ngokombiko wezangoma zezulu, indawo ezingaphansi kwezifunda zomasipala King Cetshwayo, uMzinyathi, iLembe, eThekwini, uMgungundlovu kanye noThukela sizohlaselwa imvula ezinamandla. Izakhamuzi kulezi ndawo ziyanxuswa ukuba ziqhubeke nokusigada isimo sezulu. Amathimba ezinhlekelele azogada kakhulu indawo ezijwayele ukuhlaselwa izinhlekelele kakhulukazi uma lina izulu. Eqhuba uthi umphakathi uyacela uqaphele kakhulu njengoba imigwaqo izobe igcwele amanzi. Kucelwa bangayiweli imfula ezobe igcwele ngokweqile ngoba lokho kungaba yingozi. Kulabo abafuyile bayanxuswa ukuba bagade imfuyo. Residents in these areas are urged to exercise utmost caution as the rainfall which is expected may lead to flooding of roads and settlements as well as potential damage to infrastructure. Residents in these areas are urged to avoid crossing swollen rivers, and if trapped in a vehicle during a flooding, they must abandon the vehicle and climb to higher ground. Residents in rural areas are urged to ensure that they move livestock to safer and higher ground. Disaster management teams will continue to monitor the weather conditions. Lezi mvula kulindeleke zehle ngoLwesihlanu. Lo mbiko beniwethule lo Zamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngisesayidi. Ake sihlabene nali ikhefu sihlangabeze nezinye futhi masibuye. Ake sikubingelele siphinde sikwamkeleke ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko esifolo sangazo namhlanje.
Ubhodla umlilo umphakathi kwelokushiswa kowesifazane. Unqunyelwe ugwayi kaTiki oweLembe. Kanti ke kuzokwakhiwa isibhedlela esizimele eNgwelezane. Umhlazi wezepolitiki ozimele uDokotela uZakhele Shamase uthi isigameko sokuhlaselwa kwesekela mongameli we-ANC siyindlela yokuziveza ebantwini ukuthi ugaqele isikhundla sobumongameli waleli qembu kwingqungquthela yaleli qembu ezoba ngonyaka u-2027. Ekhuluma nethimba lezindaba uShamase uthi unobhala waleli qembu ufikile Mbalula naye ukhombisa ukugaqela isikhundla sobumongameli njengoba ebonakale ekhipha isitatimende sokuthi awukaqala umjaho wezikhundla. Kubukeka usuqalile umjaho wombango wesikhundla eqenjini likaKhongolose okulindele ukuthi libe nengqungquthela yokukhetha ubuholi obusha ngonyaka 2027. Lokhu kuza kwemva kwesigameko eziningi ezenzekile okuhlanganisa nokuhlasela kwesekela likaMengameli waleli qembu uPaul Mashatile. Umhlazi wezepolitiki uDokotela uZakhele Shamase uthi lokhu kuyindlela yokukhombisa ukuthi usilangazelele isikhundla sokuba umengameli olandelayo waleli qembu ngonyaka 2027 emva kwengqungquthela yaleli qembu. Njengamanje uMashatile uyisekela likaMengameli we-ANC nakuzwelonke. Caca ngokusobala ukuthi lokhu kuhlangene futhi kuxhumene nomjaho nombango wobuholi ukuthi ubani ozongena ezicathulweni zikaBaba Cyril Ramaphosa ngo-2027. Lokhu ukuthi ubaba u-Deputy President uPaul Mashatile isigameko esenzeke ngomhla ka-30 March bese sizovela manje sekuyogamanxa inyanga April. Kwakhona lokho nje kufanele kusethuse ngoba ngesikhathi senzeka lesi sigameko lesi akekho owakhuluma ku-ANC ayikhiphanga istatement iqembu elibusayo akekho wenza uphenyo liqhamuka manje wenziwa yini liqhamuke manje ngoba kuyona into enze ngeweekend yephasika le yenze ngomhla ka-30 March. So uyabona ukuthi bakhona baqinisile nabangahle bathi yena ubaba uMashatile usebenzisa lokhu to campaign for himself ukuze abe he's playing a victim kind of politics ukuze azwele abavoti nama-delegates ka-ANC. uShamase uphinde waveza ukuthi unobhala waleli qembu obonakale ekhipha isitatimende sokuthi awukaqala umjaho wombango wesikhundla ufikile Mbalula naye ubonakale sigaqele isikhundla sokukhethwa abe umengameli olandelayo waleli qembu. Siyabona futhi nobaba uMbalula kukhona abafaka ikipa zakhe manje abathi angena uMbalula nangu nawo sekhipha istatement sokuthi hayi ayime lonto ngamanye amazwi uzama ukuthi ayibeke emgqeni ayibeke nasemehlweni nasenhlizweni zabantu ukuthi ngahle kube uyena olandelayo kanti vele yake yaphuma imlayezo enjalo nokusoleka kunjalo ukuthi usigaqele wayena lesi sikhundla sokuba umongameli olandelayo ka-ANC kuyoba ngokuqala ukuthi unobhala jikelele avela gxuma yoba umongameli weqembu kaKhongolose. Konke lokhu umhlaziyi ukubona kungadala uqhekeko eqenjini kuphinde kulethe nemphumela engemihle njengoba kubhekwa ukhethweni lohulumeni basekhaya ngonyaka ozayo. Njobeshilo waseNorthern Cape ukuthi lokho okwenzakalayo manje kuzakwenza ukuthi bekhona ukuhlukana okukhulu nencindeze enkulu ngaphakathi iqembu le-ANC livele litabalasa lidonsa kanzima lingazange likwazi ukuthola umphumela wokhetho ka-29 May 2024 lathola 40%. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubika uThabani Maphumulo eRichards Bay. Abasebenzi benkampani yabadabuka ezweni laseChina ethunga impahla kwaSithebe eMandeni bathi sekwanele sibaxhaphaze kwanele ingabaholeli imali yabo kepha bewenza usuku nosuku umsebenzi abaqashelwe wona. Labasebenzi bathi kule nkampani uyaxoshwa uma nje uke uzwakalisa unganami kwakho ngodaba lwamaholo. Nakuba ke izimboni zakwaSithebe eMandeni zihanjelwe kungazelele umnyango wezabasebenzi kanye nowazesekhaya ngesonto ledlule ubheka izimo abasebenza ngaphansi kwazo kodwa isaqhubeka nokuxhaphaza abasebenzi ngamaholo. Lokhu njengoba abasebenzi abasebenzela inkampani ethunga impahla beduve ngaphandle kwale nkampani iShiwari bekhala ke ngokungaholelwa. Labasebenzi bathi bafuna imali yabo kule nkampani. Ngisebenzile kule firm 2 weeks mangisebenza 2 weeks elokuqala isonto yaliphusha libuso uyohola kuleli lesibili ngangahola mase ngithi ngifuna imali yami ngangayithola ngayibona lento engisebenza ukuthi ayikho uyasebenza la umqashi
uhole 1200 usebenzile uphuma 7 ebusuku umgqibelo yisonto emveni kwalokho umqasha kunikeze 300 asalelwe ibalance na next week uzokhipha uhafu futhi kulomholo wokuqala uqhubeke kube namasonto amathathu mhlambe elokho ekhipha le balance yokuqala ufika ngasebenza ke mina lo 2 weeks ngabona ukuthi ngimdala ngeke ngikwazi ukuhlalela into enjengale ngashiya mangishiya angazi noma sengifikela ekhaya esangweni ka8 ngizofuna le mali yami ekuyi le mali yami ekuye ka 2 weeks 1800 mangifika unginika 200 ufika kunika 300 njoba silana nje asiholile abanye bano 2 weeks abanye bano 3 weeks akaholeli uyasebenza uphusha umsebenzi kodwa mawusufuna imali yimpi yodwa kunzima ukusebenza la ngoba khona imali esala kuyena ama balance akabe sasibuyisema mase sifuna ama balance ethu nanokuthi futhi mulokhu umbelesela njengahambe imbelesela efonini ngifuna imali yami wangixosha ngeza sokuthi lokhu ngimbelesela ngifuna imali yami nakhona futhi imali yami akayifaki yonke uzo 5000 esikhundleni sika 1600 ngino 81 hours bengisebenza ubusuku nemini kodwa lo mali leyo akayifakile yonke abanye abasebenzi bathi le nkampani iphula kamalungelo abo kuyenzeka sihole uthola ukuthi kufanele ngabe sihola ngolesihlanu kwenzeka uhole ngomgqibelo kwenzeka uhole ngesonto noma uhole sekuphele amasonto ngoba namanje nje sekuphele u2 weeks ngoba sizofuna imali zethu sisizona ngobhuti weMK naye esimcelile ukuthi icela lakhe esikhulumela ngoba bese singazi ukuthi sizokwenza njani nje kunzima la awukwazi ukubudgetela ingane zakho ukuthi nawe nje impilo yakho ukuthi hayi ngoba ngiyasebenza ngizokwenza u1 no2 uMeya kaMasipala iMandeni uthi abantu Mdlalose uthi uhulumeni uzobhekana nazo zonke izinkampani ezixhaphaza abasebenzi kwaSithebe if umqashi ukuthi akacomply ne-minimum wage akacomply ngama-collective bargaining agreements akacomply nomthetho wase-South Africa lo mqashi lo fanele makaboshwe abasebenzi bakwazi ukulwela amalungelo abo so sincoma kakhulu ukufika kwa-deputy minister ubaba uJomo Sibiya kanjalo deputy minister ubaba uNzuzu ekuthenini kungene kukhucululwe lapha eMandeni into ebalekile abantu bokufika sithi babe namaphepha bakwazi ukuthi bacomply nemithetho wase-South Africa ezindabeni ze1 KZN TV kuba inkosanhle Mthembu eMandeni njengoba sekusondele izinsuku zokwethulwa kwentuthuko edidiyelwe kumphakathi wonke ngaphansi kamasipala eMadlangeni imeya lo masipala Mzwakhe Buthelezi uhlanganyele nabaholi bezendabuko abaxhasi kanye nosomabhizinisi ukhulumisana nabo ngezinhlelo abanazo kulonyaka mali ka2025-2026 okubekwe kakhulu kwekubona eqhulwini ukuthuthukiswa kagesi kuwo wonke amawadi kanye nezinhlelo zokwelekelela labo abaphila ngokukhubazeka. Imeya yomasipala eMadlangeni ithi banikezwe izigidi eziyisishiyagalombili ukuze befake lo mphakathi ugesi. Ngoba besigxile kakhulu ngeendawo zasemakhaya kakhulu ikakhulukazi abantu abadinga ukufakelwa ugesi nokulungiselwa kwemigwaqo. Ugesi ke sesiufakile endaweni eziningi zasemakhaya ngoba bengiyichazile nangaphakathi ukuthi indawo zasemakhaya ke zibuye zisishaye ngokuthi isabelo suke sisitholile indawo zasemakhaya ziqhelelene kakhulu so akufani nendawo ezisuke zisondelene kodwa ke abantu basemakhaya abaningi ugesi siufakile and sisazoqhubeka futhi sisebenzele phekwayo njengesabelo mali esisitholile nje lo 8 million kugesi imali encane kakhulu eindaweni esizoyifakela lawa ama connection akhona amanye ayesele ngoba umnyango wakwazi ukuthi asedele imali ngenxa ukuthi besisebenze kahle ekufakeni ugesi kakhulu sigxileke kulezo indawo lezo zasemakhaya ukuthi wonke umuntu sifisa ukuthi agcine ewutholile ugesi. Uphinde waveza ukuba nakubi eMadlangeni phila ngoxhaso kodwa bazimisele ukuba bethuthukise osomabhizinisi ukuthi sicele nasemnyangweni ngoba thina sidependele kakhulu kuma grant. So iminyango ke iyeke isilekelele kakhulu ngokusho ukuthi sifuna ukuthuthukisa osomabhizinisi abancane. Siyaxoxa ke nabo mangabe kukhona izinto esizitholayo eminyangweni njenge-office lethu nje la kwa LED liyasebenza kakhulu. Uma kukhona imali esizitholayo zokuthuthukisa umphakathi wakithi asikufihli lokho siyababiza sibatshela ukuthi nansi imali ekhona ekhishwe umnyango. Siyacela ukuthi sibe ndawonye sikwazi ukuthi wonke umuntu akwazi ukuthuthukisa amabhizinisi akhe. Kodwa ke ngizokubeka futhi ukucaca ukuthi ngiyakuhlaba kulokhu kosomabhizinisi ukuthi uma kunezinto abayidingayo noma befisa ukuxhaswa bakhalele kakhulu ukuthi bafuna imali esandleni. Umasipala noma umnyango ke qobulawo angeke sikwazi ukukunikeza ucash
kodwa sithi njengosomabhizinisi yini into office ukuthi ibe seduzane uma udinga ukuthi udinga isitokwe siyakwenza lokho ukuthi isitokwe ulethele uthengelwe silethwe ngendlela efanelekile. Kanti usizakele Gumbi ongusihlalo abakhubazekile eMadlangeni uthi kuyaqala ukuba kubekwe phambili kangaka abantu abaphila ngokukhubazeka. Sijabule kakhulu ukuzwa ukuthi ubaba Meya uShenge uyasicabangela nathi siyabantu abakhubazekile ukuthi uzosifaka kwa EPWP noma ngasi EPWP kuphela kodwa yonke imisebenzi ama project azoqhamuka yithina bokuqala azosibhekelela before abhekelele abanye abantu abanormal. And then ngakubeka ngisocace nje ukuthi kulokhu ngahamba ama budget umeya wokuqala nje ukuthi at the first time ebika ibudget yakhe not akusi first time vele kodwa nje namhlanje nje akubeke kucace nje ngokubaleka komuntu okhubazekile nokubaleka futhi ukuthi sifune sisebenze nanokuthi abazali bethu ufune bengazivaleli siphume sihambe siyofunda. Ubekuthobe kadladla ezindabeni ze1KZN TV ngiseMadlangeni. Ake siphinde futhi sihlabena nalo lelinye ikhefu osihlangabeze nengosi yezomnotho kanjalo nesimo sezulu masibuye. Ake siphinde futhi sikubingelele sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili osukwini lanamhlanje. Ubhodla umlilo umphakathi kwelokushiswa kowesifazane. Unqunyelwe ugwayikatiki owelembe. Kanti ke kuzokwakhiwa isibhedlela esizimele eNgwelezane. Kuleli qophela ke singene sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli li 18 rand 58 cent uma liqhathaniswa nedola laseMelika libe u24 rand 74 cent uma liqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u21 rand 17 cent uma liqhathaniswa neeuro laseEurope. Igolide ke lona lingu $3,316.88 i-ounce kuthi uwelo ngahluziwe ube $67.44 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Ukhalo uyazijulisa umqeqeshi weqembu lesizwe labesilisa lika under 20 uRaymond Mdaka ngokuhoxa komunye wabadlali abethembele kubona njengoba kuzoqala iAfrica Cup of Nations ka under 20 isitopa ke seOrlando Pirates umbekezeli Mbokazi. Lo mdlalo befakiwe esikwatini sokugcina esikhishwe yilo mqeqeshi kodwa ke ngeke akwazi ukuba ingxenye yalo mqhudelwano ozoqala ke ngempela sonto eEgypt ngenxa yokuthi ke iqembu lakhe liyamdinga emidlalweni ezayo. Selokhu ke adlala okokuqala eqenjini elikhulu lezimnyama ngenkani esuka kwi-DStv Diski Challenge usengomunye wabadlali abamqoka kakhulu kumqeqeshi Jose Rivera njengoba ke eyibamba maphakathi emumva nonkosinathi Sibisi ezikamagebhula zizobhekana nePyramid FC emlenzeni wesibili kowandulela wamanqamu weCAF Champions League kulesihlanu ebusuku lapho ke zizobe zibheke ukuthola khona umphumela ozozifaka kwamanqamu. Ake sibhekelena nasi isimo sezulu esingalindeleka. Zulumnyama undlela zimhlophe ngeziguqisa nokho bese kuphathele zona namhlanje awuhlangabezona noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile